one day kuvele kukokoda umarumjafta emnyango. Koko kukhona umuntu bara lapha phakathi. Nivele nihlore ngefastela. Umama athi ke samkero ubani lokokoda lapho emnyango. Umarume jafta mama. Ayayaya uyahluka lo uzosicedela isinko mtshela ukuthi angikho ngisemsebenzini. Nivule umnyango. Sha marume jafta waphilisa kahle empilweni or awuphilisi kahle. If awuphilisi kahle tshela mina ukuthi waye ungaphilisi kahle. Hayi ngiyaphilisa samkero nidnirambile okove mama wakho. Hayi umama akekho usemsebenzini. Manje mama wakho uyobuya sikhathi bani emsebenzini? Marumjafta jama lapho niyabuya manje. Nivele niye kumamami. Mama uthi umarumjafta uyobuya sikhathi bani emsebenzini? Hayi mtshela ukuthi ngiyobuya ngabo 8 ebusuku. Nimuyere kumarumjafta. Marumjafta umama uyobuya ngabo 8 ebusuku. Oh manje samkero nakusasa wayaya emsebenzini. Marumjafta jama lapho niyabuya manje. Nimuyere kumamami. Mama uthi umarumjafta nikubuza ukuthi nakusasa wayaya emsebenzini. Samkero mtshela ukuthi awukho sure. Nimuyere emnyango kumarumjafta. Marumjafta uthi naye akekho sure. Hayi angikho sure. Hayi man. Mama konje uthe ngitsini ngithi wena awukho sure or mina angikho sure senikhohliwe yazi. Hayi bo kanti samkero umama kukhona lapha phakathi endlini. Kungcono ngizihambela musinidlala ngami. Umarumjafta wagcina ahambile endlini ngoba wabona ukuthi siyamkhohlisa.